lo wemonga enze njani mina ngoba vula sibonana manje phela nami kade ngilindile mntanami hayi sengilinde kakhulu hayi Mana usuhlula ukulinda wena usulinde kangaka ngifuna uphalaze manje wena na sengifuna manje uthi ngithanda ujuice orange owabanana ungiwela kabi vele ubuyise semhlanje kube cha uyisutesa lekafiki nje kodwa wena okade uthi nena kunesikhathi la khona owesifazane eqoma amazwi engaqomi inhliziyo wena ngowesilisa othephethe amazwi kodwa ebelengisa inhliziyo kushone ifloko wevuna no namanje sayilengisile iyona inhliziyo yami le ngibone ngathi usuhambisa amasenja ithi asibonane mntakwethu inhliziyo sijabule njengey'ngane zabafana namantombazane hawu angifuni Ningizimu Afrika kuyimanje hawu sengifuna ukuzala iloya sengifuna ngizosho okokugcina ngci yes into yangempela uMavundla umuntu weyitori umuntu wemidlalo siyamazi but lokho kade kwenziwa bekungasiwona umdlalo nizwa kanjani lenifuna lesiphinda phinda into eyodwa bekungasiyona idrama bengenziwa umdlalo benga-actwa uzalo bekuyinto yangempela baqomene qaqeqiqo qomanile baqomene bayathandana sebeyikhaphuli Hi guys, ngithi-ke mina bangasho abakushoyo kodwa mina leya relationship kaMashudula noMavundla ngiyayiphika guys ngokwami abathandani kodwa bayadlala lento ke eyenziwa uMavundla akaqala ukuyenza wake wawudlala umdlalo wokweshela nenye intokazi kodwa ke akufikanga kuleli zinga likaMashudula engikholwayo ke mina ukuthi ke baqhakambisa ke ngesiko lesizulu lokweshela olwalenziwa ke insizwa kanye ke nabafowabo as we have heard uMavundla laphana ke ku life bakhe ethi ke bhuti ngicela uzongikhuluma nomashezi so simbona ke lapha ecela ke obhuti that he regards as his elder brothers ukuthi ke bazomkhulumela ke noMashudula emva kwalokho ke guys base besikhombisa ke usiko lokuqoma la insizwa ke le okuyona esukishela iyayihambe nezinsizwa zangakubo nezintombi zangakubo ziyolanda ke impahla entombini esuke iqoma nesuke ihamba namaqhikiza okusuke kungodade wabo bentombi abasuke sebeqomile noma ke kuomunye mhlawumbe wasendaweni osuke ke naye eseqomile akuyisuke kuyibona ke wa facilitating everything ehambisana nokuthi ke intombi ke isuke iqoma njoba ke benibezwa nje bethi ke kuMashudula dadewethu lukhiphe ucu ngoba vele siyakubona uyamthanda uMavundla qoma base ke bese ke uMashudula ke efaka ke uMavundla ke ucu nokuwuphawu ke lokuthi cha amazwi kaMavundla ke asemehlule base bekhipha ke lokhu kabakhiphile nokuyaye kuhambe kuye kubo kamfana bese ke kuyakikizwa komfana kumiswa iduku bese kuyaziwa ke endaweni ukuthi ke insizwa yakwaMavundla iqonyiwe intombi yakwashezi then ke ngokwami ke guys ngisho ukuthi ngokwami nje ukubona lento kaMashudula noMavundla it's more educational about iculture yokuqoma iculture yokweshela then ukuthi kube ireality okuzolandela ke guys from la ukuthi ke uMavundla athengele uMashudula izimpahla zokugqoka ezifika ngesuitcase lezi impahla guys kuyimpahla zokuthi ke kade uyintombazane ekhakini manje ke usuqomile so indlela ade ugqoka ngayo ezintombazane ayisizufana nendlela ozogqoka ngayo njengoba ke usuqomile zisuke sezimkhipha ke emntombini zimfaka ke eqhikizini ngokwesintu ke guys umuntu osuke esenengane lolu siko lokuqoma akalwenzi yikho ngithi ke kuyafundiswa lana akuyona into yangempela asazi ke mhlambe ke izokwenzeka until kube udwendwe ke lento abazobe sikhombisa yona noma ke soon sizobona kumzansi Magic mzansi wethu noma kuMoja Love kodwa nje khona shem hayi cha angikholwa futhi angicabanga ukuthi ke kuyiqiniso but ke kukhona konke lokho esengikushilo I'm not taking away the beauty of everything abayenzile bekukuhle kakhulu bebebahle nabo we are looking forward to umkhumulo ke kaMashudula that I think iwona ozolandela ke
from la sikhona. So guys, do leave your comment below and share your opinion ukuthi ke wena wakho umbono uthini, ucabanga ukuthi ngampela beqonya. Hayi cha, ngiyaphika guys, but ke ngicela ucomment la ngenzazi nawe ke ushare umbono wakho. Bye.